Sanibona wengane zakwethu, angibingelele phinde futhi-ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili ezindabeni, Imfezeko Media. Nazi izindaba ezihamba phambili, nisifundela uMfezeko Wakhumalo. Sawubona mlaleli, ngizophinde ngicele ukuthi uma ngabe usemusha kuleli khasi lethu, wenze okulungile ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, bese silandela futhi ey'nkundleni zokuxhumana ngokuhlukahlukana kwazo ku-TikTok @Mfezeko Media, bese kuthi Facebook @Fezekile sibona amagomede, kanjalo futhi-ke naku-Instagram @Fezeka_162. Ngane zakwethu, umsakazo Ukhozi FM uZimdolabiyela usethe phumu ekuphatheni imicimbi kaMaskandi. Kanti-ke ngakolunye ihlangothi, ucula Maskandi uLimit Mpokanala usecela ukuthi abuyele e-studio ayolungisa ingoma bekufanele ayikhiphe noSebi inkosi iyamagcokama. Ngane zakwethu-ke ihlawula phambili sibheka udaba laphana oluhlolwa udaba olihamba phambili. Intokazi isazi Ukhozi FM uZimdolabiyela usethe phumu ukuphatheni imicimbi yamaskandi. Uza ngemuva ukuthi-ke uZimdola adedele ipost ey'nkundleni zokuxhumana Facebook ethi usuyacela ukuthi-ke kubahleli bemicimbi laphana akasakhoni ukuthi aphathe imicimbi kamaskandi. Bese ebonga nakubona abahleli bemicimbi abathembele kuyena kuso sonke lesikhathi. Ubese esho ukuthi-ke usemdala, amadola wasavuma, akasakwazi ukuqabashula. Wasethi-ke uyazibongela nangethuba alinikwe lona bona abaculi okanye abaphathi abahleli bemicimbi laphana kuyo yonke imicimbi la kade khona abekhelelwa kuyo. Wasethi-ke uyabonga from CEO laphana-ke of UKM Organic. Kanti masibheka phambili olunye udaba esiniphathele lona, umculi Maskandi uLimit Mpokanala usefakule inselelo abaculi akwanye abalandeli bomculi Maskandi. Kuza ngemuva ukuthi adedele i-Promise ngoma azoyikhipha laphana ku-CD yakhe ngomhla ka-10-ke laphana kuyona le nyanga April. Ubese ezwa ingoma ethi-ke ingoma okuyona emnandi kakhulu, ingoma ethi ngiyamthanda umuntu wami-ke laphana, nokuyingoma uyizona ingoma ezoba ama-hit kuyona le album yakho Limit Mpokanala. Omunye-ke wabathandi bomculo Maskandi ubese edluliselwa ukuva kweyona ividiyo ey'nkundleni zokuxhumana esho nokusho ukuthi uLimit uyacela ukuthi-ke ngoba ukashaya umhla ka-10 laphana ku-April, uyacela ukuthi uLimit akabele e-studio sephethe inkosi yamagcokama ahambe olungisa le ngoma okanye afake inkosi yamagcokama kule ngoma. Uyezwa ukuthi ngempela imnandi kakhulu, kodwa asikhona isikhala sakhe laphana uSebi laphana inkosi yamagcokama. Ngaza kwethu-ke nazo-ke indaba esilethela zona okuyizona ezishisa bhekwe ezihamba phambili. Sophinde ngicele ukuthi ngane kwethu-ke ungilandele kuwo wonke amakhasi okuxhumana bese uyasubscribe la ku-YouTube. Ngane kwethu, mina la sponsor ngiphuma njena, kodwa ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya nezinye izindaba ezihamba phambili. Niziphathe kahle, nibe nosuku olumnandi. Sengihembe, yabo. Bye bye. Yeah.